ko basing ndi utswe ke motho re tsamalang le yena never Para buka sele baduza sana le dalo. isa cabanga umuntu wakhona mos yafana nanoma wafaka awalingana amazinyo wakhe badomba No, thuba mara wa bhaisa. Para tela ta utura ke ta ke saka dai. esan ki diamond magale yabo ngathi groot tang ayifani naleya baring Bona mine. yabhoda no Dubai. Dubai. Harus ka 4 minutes 3 ay. Another 15 minutes. What's up? There la. We are spending where you go. ende la yala abakutshela ukuthi seyahamba Dynamic kumele kancane mfana sithola ipower nyana ukubheka wesen Nhle jazi lo mbuzo ukuthi ngiwubuze ne makanya ngicabanga ukuthi nizothini ngalokho manganibuzi ngono ngin-challenge something interesting hayi angisadropi shem angisadropi ngisafuna ukudropa hot season thina Yabona amakhaya nawo. bathini Wala ngizombe ngizisi. indaba manje ngiyabona ngathi azini sebayaphapha abanye abantu since ngithe plus no more how do I drop ungakabikho ngidropa kanjani abanga usowa matrix akafaka ingoma lapha sekumele ngidrop uWizkid akafaka ingoma lapha sekumele ngidrop yes bakhona bo Scott Maphuma bakhona bo DJ Jaivane bakhona bonke Mina ke tenzo. no gipa ukhona Akanye kumfaka mo emthini njani. uteng Ngida music le nnathi. shapile Bacardi Fest kada Online. Why? uzothini mara cabanga cabanga nje shem sowumile wena mntana abantu ngey9 cabanga umile Itu manje ngifuna ukuphuza icoke yami ngiyiphuze kanjani Don't worry my baby ama disappointment akhona everywhere emhlabeni nami uTupac wangidisappointa 1943 ngimele linye album so ngithathe inyathelo zakhe so what you say what's the call The cool. What's the cool? Como ne botsa batho ba mabane. O postile picture. amabani akayiposta ko Instagram twa botsore mabani no tala Asi pink ke more. yeah ke mo guys More. It's not pink, it's more. Khalile ntwana yami ngiyaphuma la emtsupitsu ngiyaphuma la emtsupitsupi ngisayobabona embhema uyazi embhema maka mina baphethu nangibulala emrepa
Ayilange ngiqede la. Woza ntwana yami woza. Vanhu vana yami sizavana. Uyiwe la ndawo le. Uyazi lezi zinto ziyawena. Awuyeke imnadi de. Manje ngizanga namadini. Nazi imfethi izinto zakho. Uyita amahloko. But so should you expect the album September? Born in July ka ne ke feng brother. La go. Ya ko Soweto. September. Zasha ngotamatisi mtasi. Ngicela ngamathathu amanye ntwana yami yo la wa red. Akusithathu wena. Akusithathu. Ile muntu amankulu abayigcobisayo emadrasa. Amadrasa. Emadrasa, mbuzi kwami mbuzi ukuphi emadrasa. Kula bathanda kakhulu. Ayibona namba nasinya uyini. Akusithathu. Nathi ne baba la. Umntwana nami ngiyayifila leyo nto kancane. Umntwana nami ngivuke ngaminya wonke amanzi. Uyadlala wena. Come back. Manje awuthi nginibuza. Mangathi ngiyoze ngidrope next of next year ngizothini le? We're still waiting for you in Namibia. Now I'm also sharing the tree 11. I see there's a boy, small boy who's coming, so I'm resting. The boy must come. Makatrilo half, really. Yeah, yabona ivule live mfana knowledge kama Ngoba nofana knowledge. Badaki. Unawo sowudaki. Yabona mawubheka le. Uleso nje. Unju leso. Ah, mawubheka le ntana ngathula le. Animbizeni uleso, simuza ukuthi yena thini. Ngizongithumela inkabi bafethu zingibulala. Lezo inkabi lezo mazingibulala. Nizomthola pho umunye ubariki Huzeki. Yo kipa mfethu yethu ho hadi byang ho ja o so tsubi patsa. Mara ke kai cha bopo pele ne. A di tsamaya re tlo thola smoking zone fast ya kwa. Fast pa. Two police enough. After konna how many hours? 8. 3 hours. 3 hours yeah. What's like I smoking every day? So what's going to be this car? Maybe she came to a house. Ngisabuza ukuba uma nizondithumela ngezinkabi mina. Yeah, something. Who's the small boy? I don't know. When I cabanga ukuthi who's the small boy? Athithimba ngoba. Angazi angithi mina ngithi nami ngishaya isitala saka trail because of I see ukuthi khona abafana abancane abazayo. So thina as ama OG siyabavulela bese nami kusasanya ku podcast ka LTD. Obasa ngithi nemzulu Trill ushilo Trill said it. Come on. Sana wakabu njengoba Utrill ushilo wathi ulimeke intwana yakhe. So nami ngihamba ngenyathelo zakhe. Nami ngiyabona ukuthi there are boys that are coming. Siyavula vula amasango bangene. awona wakanya rizayile. Anyamkela lezi ntwana yami Ngizoqala kanje. kodiyela playing anekho nje. Intwana yampeka senzeka. Akwaka sidumeli. Dijo. Singaka biba be. Yo no jo. Awunyake ituta.
uyazi isilungelunge nawe you know the real truth the qwaqwizi hey ngiyadlala bafethu mina ngiyazikhulumela nje kuphela sekuthi ngihlanyiswa iskipa saka Dontara yabo iskipa saka Dontara bafethu akusiyimba fethu ke culture ohlome la thola sesilambile planning bangafuni ngene Pepsi yabo yeah wadisiya ditamati kwakha wekha amatamati mina nginala ngihlala khona ngisuki amangafika kusho ngihlale emotweni mfethu itomele nguyatshontsha bafethu everywhere la sikhona into ongayikhuluma ku live le nali window Apa window resta. Hello, ono resta ko di maka. ke mokamelo mfethu sesibamba kanjani manje shosho my brother you good ngithengela abantwana abantu ama-present ukuthi kuyasama ngena ngiphaphe umakaseti bathi imoto etshontshiwe airport niyosimela yazi anisimele siyabuya nathi siyahalela bafethu ukuthi masibuya kube nabantu abasimele abasiscreamelayo abo barikelele bashaya izandla masingena laphaya amabhaluni babhale leza zinto leziya ukhipha bafethu akafuni ngibheme sebatama yini abasotsamayo abafinance laba ish yo my own TV show ngicela sponsor bafethu the plug give me the plug then I go for a show Marquise my brother yeah I'm good oh keep a sharp reality show abona so sharp reality show reality show yo yo mara bangayithanda abantu ne bathole sesihanyiwe lapha reality show bazosidubula abaningi many people they gonna fetch us bona lana ngathi bazoyishila itayami zofuna sibe uphila you and your boy youngster not disappointed us sorry auntie Kusta yini umntana khabo heavy K auntie K what's happening it's not us it's the promoters you must ask your promoters guys bathi mina nostana siba Namibia ankere bale abayetsa ntikeni you must ask your promoters Apatela ha reka di flight freestyle nyana freestyle khona manje sethu pai masuka la siye Mumbai ungibuze wena ntwana wayo inokhaikhai ish ayabona ke ubani baba Luka khohlwa leyo yabona leyo uyibizayo nja yami kune konje wathi kunani konje abafokha bayini PSL yeah kune PSL bese kune konje yini hat-trick leyo hat-trick boy akule rank ziyasha mfethu ama konje babiza ngani mfethu lezi ezigibelisana itaxi thank you ama flight what itaxi flight ne taxi lihlangana kanje mina ngitshela ukuthi kule taxi
Yeah, bokhumashele bala kule riding. Manje sesiyeplayini ni straight car. Ngalahleke eJozi yakhe. Ah, yona ra ba. Ano nekalisi. Abokhumashele bala sheme gist yazi ba grants. Ngiyabuya manje mfethu. By the girls. Yona. Ngicela mo breka ngili. Uring In case it sounds like machine. itufuna ukusilahla ufuna ukushiya emtsuphi itsuphi. Abalika yini akekho bale hore ne ba connect abra ga ba khona go le ba blow me all the time. Yeah. Chengu, shesha, buga, bayasifuna bonke labo sisi. Basithanda ama-chicaroos. Siyadlula vele. Basithanda ama-chicaroos. Ikanye umtshela ukuthi uthanda kanjani. Chengu, nayindoda. Akaphuthiza kithiza. Ey, afa ma. Abobukhumashele bayibahle kanje. Thank you. Hello. Oi. Uyasilahla ugiba siyafaya. Ngayina ayikho ibamnandi abafana. I be sharing the oli. Oi. I just say with the oils. Selenyo. Hamba fast. Kana mina ngathikile ngathi ngingabhema. Ngiyobhema eplane, ngiyobhema etoilet. Shisa lapha inkaza lapha. Bathini on a Friday ntwana yami? Bathini on a Friday? Cabo River. Thina mina ngikubethe mfethu kancane. Usu. Ha. Ay. Yeah. I-oro. Niyasibonisa man la nifunde khona sometimes. Ungasabi ungawari. Nakho. Namanje. Singena lo. Yeah. Obviously. Angithi manje yabona. Chimwemwe, you must teach Ito some English. He's saying he's going to gibel the oro plane. Ayibona ka ufuna ukungitshayisa ka. Ubu study K. Ashibona le ndinga kanyana. Lahleka ke. I like how you pronounce my surname. Mr. Vinisi, yeah. Is Dabayini? Uring is Dabayi.